Uyabona kokugcina nje weza sikule nkulumo ngichaze maqondana mhlambe nosomnandi. Uyabona njengoba ngavela emculweni ngaba khona. Leli gama ngeke lize liphele. Noma ngabe uyathanda noma ngabe ufuni nginezathu. Uyabona leli gama lisetshenzelwe ngobuqiniso. Ngeke uligqibe mangisaphefumula ngisekhona. Ngisabizwe endaweni engiqashwa ungibona ngilithatha unyawo ungibona ngigiya ubone lo mdlandla enginawo lo moya engawazi ukuthi usukuvelaphi ngoba ngomunye umuntu mangilapha ngomunye umuntu mangihlezi phansi ngingekho emculweni ngeke nanokuthi ke mangiye studio ngiyasaba istudio ngiyasihlonipha angijwayeli nama album cishe angaphezulu ko 25 mhlamba ko 26 uyabona kodwa mangiye studio ngiba novalo ngilala ngo2 ekseni ngihlale ngedwa ngilalela ubusuku ukukhala kwemsindo yenyoni zasebusuku kanti enye into ke ngayitshela ugogo mamchunu nengane yami noma yiphi engizela angiyiqabuli ingane emlonyeni lokho kwenza ukuthi into engikhuluma ngaso sonke isikhathi ayisoze yabancane angiyena ubaba ujabulela ingane athi ngcwa ngithatha amathe obuntwana ngikhuluma obungane ngikhuluma obuntwana inkulumo yami nengiculayo izohlalile isisindo ngoba ngafundiswa ngakhuliswa ngokufana nokunsizwa awuzulingana nami usaqabula izingane zakhe usathatha amathe engane ngokujabulela ngafundiswa ubumsizwa ngezinto eziningi ukuthi mawindoda kuzohlale ebudodeni iziphi naziphi izinto oziqikelelayo manje ngeke kube usomnandi ngakho yingakho ubona litshalekile ama province onke akhona yingakho nangaphandle ngisho ukucwaninga emazweni aphesheya kuphe eAfrika mawungangena ngoba kungena ko Google uzothola ukuthi uThokozane ulalelwa amazwe amaningi ngoba yakhandwa le yanto kunesikhathi iyahlonishwa namanje yasetshenzelwa danke mbuso wamaciko hayi washaya amashiye ngayi ngiyayizwa le baba ngizwa kahle kakhulu ukuthi noma ngabe kuthiwa usubona ukuthi usukhule kangakanani noma ngabe kuthiwa uyathanda ucula ushoni kababa usomnandi noma kababa uAli Mgube ngeke uzube ube ngangaye cha ngeke lutho hayi lutho kufana nokuthi umzali ngoba ngisho ungayibona ukuthi usumdala usunomuzi wakho kodwa baba kuhleze ubabakho ngeke ulingane naye mhlambe ngizoke ngikhulume kube inhlanhla nje nisilethe nomashini phela le nto ayiqali kuvele kuyoculwa idudu lento iqala uyingane obufanele baba wakwayigoso wahlabelisana wakwamiswani kwathiwa nje qoqa la mawushaya ushameni la ungenile la walihola neviyo ngakini sikhuluma ngani phela lento awuyisizwa lento uqonyiwe nohlala nelawini ucula ngani wakwalethelwa neglass nini namanzi yabhekiswa phansi etray noma amanzi wavela wawachitha ngoba usazi so uyabona la sidlule khona kuzothatha isikhathi ngoba khona abangasezofika khona ngoba sebehamba abanye ku freeway awuhlatshwanga ameva uzenyukanga indaba kusho ukuthi uzohlala umncane ngoba izinto engizaziyo awuzazi ngikhule ngalesa sikhathi ediphini mawumfana ulele ubhiqwa ngenhlaba emlonyeni uphaphanyiswa uboshelo shakers la emazwaneni uphaphama elayithu ngomentshisi ushe ugcuma sikhuliswa kanjalo ukuthi that's why machine echaza nje asibone otamatisi noma zikhona izinto eziyazi siphathe kabi sihlale simile nje ngoba kuhlungu asiqabuki sakhuliswa ngabo siqeqeshwa kubusosha bokufana nobunsizwa ingakho kulesikhathi zethu noma sehlelwa inkinga ngeke kuze kuthiwa lento kufanele siyikhuze kuthi umuntu uyayibulala yini ngakwenza uyibulala ubanciki nokukhula ngoshizi namaqanda nokutotoswa kufanele ube strong mawudaliwe wazalwa wayindoda vele usenkingeni usebini njoba sihlukumezeka nasemculweni kunezinto eziningi kunenhlamba kukhulunywa zonke ukudicila lo magama phansi kodwa siyaqhela kodwa namanje sisamile ngoba saqhathwa saqhathwa ngijwana nomfana waphansi khona umfana ngani mangimbuza ukuthi uyamazi umfana waphansi akamazi umfana waphansi ukuthi umfana osuke njani lo mangithi uyamazi umfana waphansi akamazi umfana waphansi abakazi babambe ngisho intombi la umuntu ashekliswa intombi inhlula azathi azafekela isikhwehlela khohlela isikhohlela siye phansi khona kuzothiwa winqomi lento uyabona kujika amacansi endlini phela phela lokho okhuluma ngakho maweza ukubekwa
ukube kwakholwa amamiliyoni yithi ngabe sinawo ngoba indebe yaselawini sayisebenzela yebo kakhulu nje ngisho intombi uhlangana nayo ngibuza namanje ngithi nkosazana ukabongeni kodwa untamo yakhe noma uvuka ekuseni njenganyamazana balele ngisho ukuthi yazi mina ukuba uthanda mina nkosazana emhlophe ngabe ngishaye iziphambano zaseKatholika zamaRoma esifubeni sami ngabe ngikhuza amen omude ongalingani no amen wasenkonzweni esihlonipha kakhulu yasekuphakameni ngithi amen manje ke mangabe intombi ucabanga ukuthi uzogaba entombini ngento ekhona unoma ubani ayosuka usadlala ngoba kufuneka lo msoco ukuthi ngale kwalokho ushukele uphethe nobumnandi nesisoka yini kuwe na uhluke ngani wena zikhule ngesikhathi vele besivuna ukuthi zeqe kodwa nje mangabe uwumfana ukhule waze wayinsizwa ungazange ulidle iphaphu ungazange uqhathwe ungazange uludle ubhedu ushawonda ngayo naba4 noma aba5 ubanqobe uphinde ushiye ingwele uthi udla inhloko esibayeni bekulanda onda ngayo naba5 bekukhipha esibayeni bekushaya ingozi ekhanda uzokhuzelwa umnomzana ohlabile ngeke uthi uyinsizwa ngokuphelele lapho ingakho ubona nokulimazana kwabantu sekuyinto elula kangaka ingoba abantu abazani yabo lento yokuqhathwa iyayifundisa ukuthi umuntu mekushaya ikhanda ekhipha ingozi injani manje njengoba abafana bengaqhathwanga bekhulile kodwa baze bayamadoda sebeyitshethi bayizinsizwa akulula ukuthi kustophe ukulimazana kwabantu bebulalane ngoba akekho okwazi ukuhlonipha omunye ngoba akekho owakwakhishwa igazi ekhanda akekho wazi induku akekho wazi ukuthi mangixabene nensizwa fanele ngibhule sami isihlangu ihlala kiphi hostela ngiyoyibiza yabona so kodwa manje kukhona lento ekhumayo ingakho ubona abantu bebulalana abasabani bonke thina sakhula kunensizwa othi mawucabanga ukuthi mangingabiza ubani kunjalo manje ayi uzongwesa impela kodwa nje ukuthi angifuni ukuthi azi kufanele ahlala azi ukuthi angimsabi uyabo kodwa deep down uyazi ukuthi mengakubiza uyophuma phela ngoba uyena umuntu wesifazane kodwa mhlawumbe uzobahlebela abaseduze wakho njengabafowethu abafowethu anosheshe numise lo yadedi insizwe engibizayo angekho fit kahle khona kodwa ngiyaya ngoba izingizile uyabona so manje insizwa zonke ziyalingana ngoba umuntu uyazi ukuthi ngizopressa nje kanye noma ngabe insizwe ingakanani izolala phansi so ukungaqhathwa kwabafana esesiyinsizwa nabo kulibulele izwi ikhona futhi okwenza ukuthi ngempela kuhleze kufa abantu nje sinomu kanjani.